Isifundazwe Eastern Cape siyahlonishwa emhlabeni njengenye yezindawo ezidume ngokuzingela. Kepha iyagqoza imvula nezivakashi. Kanti ke lomkhakha wakhela lesifundazwe inzuzo ebalelwa kumabhiliyoni amathathu amarandi ngonyaka. With the overseas hunters not be able to come in and hunt, and then also our local, a part of our local hunting being restricted, it has made a big impact and had a very negative effect on the farmers. Isikhathi sokuzingela isiqale ngoNhlangulana sizophela kwephezulu. Ngeshwa namanje azibonwa izivakashi ezingamaphisi. We've lost a lot of time. We've done a lot of marketing in the beginning of the year. So now we've got to a stage now where all our costs have gone, but there's no income coming in. Abanikazi balezi indawo babambelele ethembeni lokuthi izakhamuzi zizosebenzisa imvume yokuvakasha ezifundazweni bese ziqasha amagumbi okulala ezindaweni zabo.